Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukuqume umkekezi esikoleni zokuxhumana ngesikhathi kukonyeliswa amaciko amabili kaMaskanda eZimbabwe uKhuzani Mpungose kanye noMthandeni Manqele imkomelo abayiwina ngesikhathi benqobe emsakazweni eyahlukahlukene. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezidabeni zezwide media igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ukuqume imkekezi onenjabulo esikoleni zokuxhumana ngesikhathi kukhishwa imkomelo ngokusemthethweni kukonyeliswa abaculi baMaskanda abayiZimbabwe uKhuzani Mpungose kanye noMthandeni Manqele. uMthandeni ukonyeliswe namhlanje uhlobo lwemonto Polo Vivo ngengoma yakhe yanqamla unyaka uKhosini FM ethi Iguju. Umcimbi ububanjelwe endlini zomsakazo khona eThekwini. Bese kuthi umhlobo wenene FM ukomelisa uKhuzani ngengoma ethi Imbongolo yona eyahlukanisa unyaka. Umcimbi ubusegol ezindlini zomsakazo. uKhuzani ukhale wemuka nemali elinganiselwa ku25,000 rand. Bese kuthi uMthandeni ukhale wemuka nohlobo lemonto Polo Vivo elinganiselwa ku340,000. Bafethu ke abantu babe nokupawulo kwahlukahlukene khona lapha ezikundleni zokuxhumana bewabongela wona lamaqhawe. Phindile ehlophe ximba uthe kwaze kwaqonda nabo wabesefaka ama emoji ahleka wathi siyababongela abanikazi bemklomelo. uRimpi Matshinga uthe kungani uKhuzani bemnika imali elingana neyethezi. uHalalisani Xulu uthe ubani manje sekumele athathe ithepakale umqhele wethaswa nowesangoma besefaka ama emoji ahlekayo. uZinhle Ndungu ubani uthe halala Khuba. uNezwe Mpanzi uthe umhlobo wenene usegoli kanti abasawuqhubi ngisho ematatiyele. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha ezikundleni zokuxhumana. Mina ke njengentathela YouTube sengibhoma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.